Mam Kabo, Mamsan. Yeah, we are here, Ga Puda, family Ga Puda, and Inabo Mama, Bashoni Pega Kulu, and Sashala la, Masuga la, over 1988, ne? 88. Yeah, 88. 88 Messuga la. Neslala next door, Nalega, Ndate Sillo, Limema Sillo. A situation Yamakati Akulumayo. Amakundwa nawa kichima praise where roof and cooking. Amakundwa nangaki. Ingathi abantu spiritually nezinto lezi kuneyithunzela eze ngena in a form of amagundwane kunemimoya yenhlupheko yadithila this street la eShongweni ngalema kuyi 3031 ngapha ne 30-30-29. oh yabona yeah so 30-29 30-30 and in relationship yabazali bethu you know our mothers were I won't say were family you know and ubaba mwayeziphuzela bambiza uKhayeni ne bambiza uKhayeni and we were the poorest mase abantu abahlupheke kakhulu ubabami isituation yakhe yepasi ubabami was using different names ku ID angazi ukuthi niaware ukuthi ne death certificate mengeko traceable yeah because menga appear la South Africa kodwa ubaba mekakwazi ukwenzela abantu amapasi ubaba mi babaqala iKatlehong babuya eDukathole and then he knew the first houses here and so on la mesihlala khona qala sa evictwa because ubabami megafunwa so if he could be registered any surname azoyikhetha mebangwa so he had to be without a trace that's why nami ngasogola ukuthola ID ngayithola ngina 20 bachela umama wami ukuthi you people you went and fetched children from Mozambique Maputo and then you call them your children is not gonna get it but ngayithola ngoJesu yeah and that is about 38 years back that is 38 years back so masixoshwa ngale ngendaba zabantu abadala kodwa saxoshwa ngoba usisi wami waba nomntwana lo mntwana azange abike ipregnancy eJardini mekumele ukuthi yonke into esiyenzayo ibikwe now uthenga igrocery eningi or uchincha anything endlini emkhukhwini fanele ubike so mesiphethwe
And unfortunately no mama mekangazi ukuthi siswami pregnant. Nami ngazi. Ngabiza i-ambulance. Ngimbona lunyo ngathi hayi le. And mengina 17 years. Ngathi le noma kuthiwani isiso leso umntana wathi boom wawa phansi lapha like ngasave obedience. So ngafunda responsibility at that age. And I was in the ministry ngomvangeli full time at the age of 17. So this is where we are accommodated. And then nasuka la kula sesaya eForce Lawrence Gamfoid. But now I'm back. Ukuthi ngishare nani indlela engasakhululeka ngayo, so that njengoba nasiza mama bathi izandla ziyageza. The way nasiphatha ngakhona we were not mesingasabaqashi mesingabekelwa ngumthetho and mesiphila sonke, so siphila kamnandi. So manje ngiyenza umlando nge-life yasekhaya but ngikhuluma ngami. And then umuntu omunye yazi ukuthi umuntu yaphuma ku-poverty. Kunamadimoni nemimoya yendawo. La kunemimoya amakati walami wakhuluma. Kuneyimfene, kunamagundwani, kunokungcola, ama-toilet angasebenzi. At least ngapha ngokungcono kunala nesihlala khona cha. So I want to really thank God for me. Ukuthi uNkulunkulu wayesebenzisa le family like I don't know uhlele emqashweni uzalelwa efamilini poverty. Is this working? Uhlele efamilini poverty, you know, uhleli ama-toilet awasebenzi, abantwana bazimoja hey phela sibuye kwenye indlela ngapha nangapha noma undlulu uyajumpa. Hey, we are from a very horrible situation. Now namhlanje we are different people. So manje ngizoqala ngakuwe mama ngoba safikela kuwe asiqala kanjalo ukuthi ngithe nami I'm going to help you, but anything ekhona iqala kuphi? Spiritual. Mangaqala physical engazama ukutshintsha izinto physically ngingazitshintshi spiritual, izinto enza ukuthi njengama-fridge angasebenzi. Yini imbangela ekhosta ukuthi izinto ezincane zimosheke zingalungi? Yini imbangela yenza ukuthi yabona njengathi methi mayimvula ina umkhukha amanzi agcwale ngaphakathi kunokuthi kutshintshe izenke? What was happened mokubekwa amanzi ukuthi amanzi uyabona ukuthi ingqondo ziyalimala. So for progress to happen
fanele ukuthi yenzeke kuqala ngaphakathi. You know, incwadi kaJohn. So ngifuna nje ukuthi singakayi kude ngicela mama ngoba just for that introduce futhi ngiyakwazi but just ungamukele futhi kumele futhi ukuthi yebo mama ngiyabonga then sishare kancane ngale nto lengikhuluma ngayo. Okay. Yeah. Oh. Mina uMamkhabo aseshongweni hlala eshongweni. Sorry ngithi umalume. Yeah. Mina mama wasekuthi umalume. Yeah. Akuthiwa uthi France. Wathi Yeah. umalume. Yeah. Manje sakhula lokho sithi malume until manje. Lo bathi umbhoro France ngithi umalume lona. Awusiyo nto. Ngithi hayi thina siyahluleka bathi. Ngijabulile umakayi ile ndlela aziphethe ngayo uNkulunkulu ambuyisile uNkulunkulu wamphe izandla ukuthi abonelele wonke umuntu angaziboneleli yena ayedwa. Ngiyamamukela ngiyajabula kuyo yonke izinto azikhulumayo. Angigxeki next. Angisho nokusho ukuthi kunje kwabanje. Ngiyajabula kakhulu kumalume. Malume lona ngifuni next ngaye. Ngisasho nama ngithi umalume lona. Ngiyabonga kakhulu bantu benkosi. Ngiyambonga nani mantombazana nokufuthi. Ngiyabonga ukuza kwenu inyathele nomalume wami. Nimphatheni kahle umalume wami. Ungasho nje anything. Awu, ngabe ngumamsana nithi awu France wena sikhwaga uphatha manje ulwa lapha egate. Nithi ke manje siyabonga ngoba sowuyekile zonke lezi zinto. Singabheka ukuthi sizakubona sowunje. Hayi kubeka phambili. Ungasayeki. Sakufuna ezibhedlela zegate. Emathe. Ubeka. Ngangilwa. Awawulwa malume. Alwe akhale. Hey akuyeke ukushaya abantu. Uqalile. Hayi beke imarathon. Ngenduku. Ingubo ibekela. Hayi siyabonga. Uyabona indebele lithanda ingubo. Uyabona indebele lihlala njalo lisengubeni. Hayi sithi qhubeka Malume. Ungasayeki. Ushaya umzabalazo thithi. No, angithi mara mebangisukela. Malume. Bengafuna ukuqalwa nokudelelwa phela as I say ifamily yethu we poor ngimfishane manje labafana abancane babe bade balwe nami hayi nami ke hayi mengi vela hayi mengima Ebekuhlala egate. Wongekho umuntu ozondlula. Bebandlula ngale ubeke uFrance egate. No ipower yona angazi mengiyithathaphi. Mengishaya abantu abakhulu kunami ngomzimba. You know into yangekisa kwaba khona iphupho. Lelo phupho elafika ngaphupha umuntu ogcoke izinto ezimhlophe athi uJesu. Wathi kusukela namhlanje ngeke usalwa ngiyawathatha lamandla uzophilisa abantu. So nangithi ngiyalwa manje hayi amandla wasekho kulanga ngisebenzisana induku insimbi amatshe ukuthi but ethi uJesu nakangena enhlizweni yami yaphela yonke lento leyo. So manje isimo ngalwa naso sokuhlupheka. Ngiyakhumbula ukuthi nje mesihlupheka kanjani ekhaya. Singena ndawo yokuhlala sagcinwa yini la ekhaya. Namhlanje
bheka sengikuphi. Sengibizwa umbhoro. Ngangibizwa ubaba umbhoro fethi. And niyazi ngasuka sengikwazi nokuthandazela abantu. Nemncane abanye babona ngishumayela manje bacabanga ngathi into yamanje. Kanti hayi. Into yakudala. Nangishintsha ngashintsha. Manje asikhulumeni one of the points ngizofunda le verse. Leli singene la ngoba ngilethe noshintsho. La ekhaya njengozo ukuthi ifamily yami le. Ifamily, I want to say something. Ingathi singabuyela kule South Africa yakudala. NgeChristmas nangesonto mongena nje noma kuphi. Ungacela nokutela unikwa amakheke, nokudla. Uyabona kanjalo. Sasenza kanjalo thina kungena budget. Ukuthi uzoloyo futhi hayi. Uyabona? Hayi cha bengekho yonke lento. Besibuka umnandi ngeChristmas. Indaba yama-house breaking ukuthi yongena kutshontsho kwenziweni besingayazi thina. Bongothi ngibatshela ngithi besiya kunje. Phuma uhambe. Uhamba ungakhiyanga. Le culture le yokutshontsha abantu bathi they are stealing because they are poor. Thina poverty mesingayazi. Mesishare ukudla. Kushare impahla. Kushare yonke. But what? Let me share with you this scripture. With 3 John wesithathu chapter 1. Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health as your soul prosper. Ngifisa ukuthi niphumelele kuyo yonke into njengemiphefumulo yenu injani iphumelele. So uNkulunkulu uyathanda ukuthi senze njani siphumelele. So Galatians chapter 6 verse 1 lithi iBhayibheli, it was for freedom Christ set us free. So sihamba naye. Ngithuza bona ngifuna No, sihamba naye ukulungele yomuntu. So mama, ngifuna ukusho ukuthi isimo sala is not bad. But sizochintsha for better. Yini into uNkulunkulu ofuna ukubona ayenze ngizwile ukuthi nabo usifiso abasebenzi, you know, izinto nje nifuna ukubona uNkulunkulu azenza because kunemoya we progress kule ndawo le. Sifuna ukunqoba loyo moya spiritual ngokukholwa ngezwi likaNkulunkulu. Ngifuna ukuthi ngokubambisana nale program esizohamba nayo. That's why sifuna ukubheka before yonke into siyayibheka ukuthi before mokunjani, after kuzoba njani. Because uthi ngiyathanda baratua ka udimo ho tsohle ke batla le bona le atleha jwalo ka moya wa lona o etsa jwang o atleha. So prosperity and progress starts with him. Impumelelo fanele ibe ngaphakathi. Noma umuntu ungamnika imali makaqalekisiwe uqalekisiwe. Noma umuntu ungamthengela imoto nakaqalekisiwe uqalekisiwe. Angeke abe naleyo moto le izomosheka. Angakhona ukulungisa futhi still lesathulo. Yebo. Noma umuntu ungamthengela impahla, you can buy a person clothes.
abantu abangakho bathengele impahla abefamily umthengele impahla lezo impahla uzozidabula ziyongcola because lokungcola kungaphakathi prosperity and success begins within noma umuntu angafunda angeke aphase noma aphasile angeke awuthole umsebenzi ngoba kunezilwane kunemimoya yasemathuneni kunemimoya yenziwa abantu kunemimoya ehamba izula ifike ivale ukuthi lo muntu lo mndeni lo bazohlala kanjani umuntu abe na same thing angakwazi ukushintsha next ending you know same chairs zibe khona for 50 years same stove 50 years same tiles 20 years 15 years 40 years 30 years same roof same door yonke into nje ifana angazi ukuthi lento engiyikhulumayo nizwa kanjani nani phela sixoxa ngithi siyaxoxa mantombi kamnandi uthola ukuthi unalento leyo yabona angenza example uthola ukuthi ifridge ihleli ayishowing inaminyaka emingaki le fridge yenza nje example leminyaka ibasengileminyaka le fridge le ina 7 years ina 7 years enayisebenzi ayisebenzi le time isebenzile kwafuna umuntu nabo abantu laba abasekho labantu iyasebenza ayilungiseki ne ina 7 years so what I'm saying bomama kunezinto ezibonakala size sizamukele kanti kunomoya neza lento ngisho kunomoya wokumosha kunomoya wokuhlupheka olandela indawo uthola ukuthi the whole place so uma sidila nayo spiritual lezo zinto ezingabonakali ngamehlo wenyama ngoba uma sikhipha nje ngokwenyama singalwi nale mimoya le emva kwesikhathi ufake iyamoshe fana nemoto ne imoto uyayilungisa kuphuka lokho ulungisa lokho kuphuka lokho nawe uqedile ichayisa awusakhona ukulungisa imali ayikho ulungisa iroof upesha la kusuka izenke nawuthi kuze umoya omkhulu uthathe yonke iroof nemvula kunethi kodwa uthi ufake izenke amazenkani amatsha hayi thina basiphethe la ejardini basitshontshela kwenzakalani amabhavu basishaya amabhavu khona manje bangishaya ama-crate la ngihlala kuwo batshontshela ama-crate bayashaya la bayashaya asimazi bangena kuphi sengihlala emgqomeni manje so umoya wenyawo upugcwele la ama-drugs hayi baphelele abafana babhongile abafuni nogeza bathi uyabaluma lento angithi anibhekeni manje isimo esinaso abafana bethu abazulu babulawa ama-drugs sebabizwa nangamagama okuthiwa amaphaya yazi babizwa ukuthi amanyawube sesisukela ama-Nigeria sithi yiwo phela ezenalento angithi bathi yiwo ezena eish ngoba thina sikhule ngekho lento le beyingekho vele thina nabo-ke manje sokufikile namashanga nenkosi ayashaywa manje kuthiwa yiwo kuthiwa hambe eish njengakusasa nje hayi toyitoyi hayi bo every Thursday wasuke every Thursday sesukile so abahlala emajardini nabakhishwa hayi abukho bunye kanti baphume bahambe yo beza namaphepha manje
abanye banabantwana abazi Awungitshela ukuthi nabasuka bayokwenza laba njani. emakhaya Ngitshela laba ukuthi- baleke khona akunalutho Hey, eish bathi bayalamba lezi bozimbambe lezi. naseMozambique Nomafutelo bathi bayalamba. Manje angazi uma bathi bayalamba thina silambi nana ngoba nathi siyafana na. hey bona laba akwazi ukuzama kodwa abantu abalaba uyabona ukuthi unomoya oqindezela abantu abalaba Hey, abantu abase South Africa bathakathana bodwa hayi. badlelana umona bodwa And abantwana bethu abasebenzi sithi bayanqena abantu abanqena babesebenza labantwana ematreyinini ababathengisa ematreyinini babavale ematreyinini banamakhona la babavale emakhoneni kodwa laba babuya nabo sikhona ukubavala baya bavumela bona benza ama-spaza shop angenamaphepha abalaba bavunyelwa kunemithetho ebacindezelayo kodwa bavela kubo Bangladesh, Pakistan, Ethiopia bayavula ama-shop baxube nebaqhuba thina abantwana bethu hayi bafile vele nje sebahleli ababoni nix nje ukuthi kuyaphi phambili or emuva hayi utshwala nje asetshwaleni kakhulu bantwana bethu but manje bomama uyabona ukuthi mina into engizoyi-introduce kini ngoba ngifuna sibambisane angifuni ukuyishumayela ngifuna nje siyixoxe kunezinto ezivala ingqondo ya ukuthi ingqondo ingacabangi angenze example mama sihlulwe ingqondo nje ukuthi kulungele isitofu ngikhomba ngoba into ezolunga ngithi yes Refik, just show me the stove Sanel into enzima nje ukuthi kulunge nje isitofu akunamuntu waseMozambique ovimbe ukuthi kube nesitofu la kunamuntu waseZimbabwe thina kumele ukuthi thina manje silwe ukuthi kushintshe la sikhona lezwi la athi uNkulunkulu beloved above all I wish that you may prosper and be in good health nomzimba uphole njengomoya manje ngifuna ukuthi mina nani sisebenzisane ukuthi imiphefumulo yenu ishintshe ngaphakathi lo moya lo ube destroyed ngoba kunalento lokuthi le stuff lese sakudala ngifuna ukuhlukana naso le bhodo lele lakudala angifuni ukuhlukana naso le nhlupheko le kunezinto ezinamathelayo lapho khona kunezinto ezakudala hey lempilo uyazi le hembe le sekuvithikile nokuvithika elakudala angifuni ukuhluka kunezinto eziningi esingasazisebenzisi sibanjwe izinto zakudala so fanele ukuthi kuphuma umoya wakudala sinesikhathi singanganani leso 50 something years yabo kunestop zanele ngicela ungikhombele ngapha istop sina more than 50 years asisuke hayi ukuthi akazi kube nendlela into nje umoya ngifuna nje ukuthi sikhulume lento boma yebo manje umoya hlela ka umoya othi le stove lesi sorry mama okay malume le stove lesi siyofa silahlane naso you have a spirit kunama sofa endlini anabo ma 30 years
avithikile, abantu bayasebenza bazi kuze kuphela umsebenzi. Yeah. Angakumtshela ukuthi nina 50 years ningazange nibambe isento esandleni. Umoya. Lo moya lo director nemali onayo ukuthi no, iphele ungazi ukuthi iphelele. And the veg. So that spirit kule journey resurrection. Uthi uNkulunkulu kule ncwadi kaJohn, beloved, I wish above all things that you may prosper and be in good health as thy soul prosper. 3 John chapter 1 verse 2. So zonke lezi zinto lezi ngifuna ukuthi siyavumelana ukuthi isikhathi se change. Yes, man. Yes. Siyavumelana ukuthi isikhathi se change. Yabo? So lezi zinto lezi bomama ngizoma nani Yes, man. ngoba nani nama nathi. Yes, man. Ukwazi ukuma akhombe athi lento wrong ingashintsha akusimusa kaNkulunkulu Musa kakhulu madodana. engqondweni yami nasekhaya mokungenayo that hope, but ngokwamkela uJesu ngabatshela ekhaya ngathi I'll be the first to be a millionaire. Yeah. Ngizoyichintsha lesimo ngingena way out, ngingena plan. So uJesu uze uzosikhulula. Kunemimoya yabazali bethu, kunama covenant wabazali. Yabona abagogo balestrada lesi ayiniyazi manje. Magama kulestrada. Kulestrada lesi. Kulestrada lesi. Yazi abantu ngibatshela ukuthi ngibuyaphi. Kulestrada lesi. Nawuqala uthi uyaprosper saxoshwa. But manje seniyaphuma ngaphansi kwethu. Senikwazi ukuthi nenze hambani. And yazi nasiphuma lapha. Mengathi kuphelile ngoba enqondweni yasekhaya kunabantu abakuphethe bakuphakela. Uyabona njengama politicians akhona. Banika abantu ama t-shirts nama grocery, abantu bayavuta. Banika abantu ama grant, banika abantu ama RDP house, abantu inqondo zabo zilapho ukuthi mhlazana ngiyovotwa kula impilo ziyoshintsha. Abasebenza abantu abatshelwa abantu ukuthi balwe, kuthiwa nina votelani mina ngizonikela, ngizoengeza grant, babanike izinkwa. Yabona ama handouts abavele eMaputo, eMozambique, eZimbabwe bayenza ngibona bayeza baziqalela amabhizinisi bayenza ini, basebenza ngezandla bayenza bese sithi basithathele imise bayaphanda thina bala sihleli sibothoza utshwala ukuthakathana. Lotshwala malula. Yabona le demon lotshwala, Ngaphinda uthanda. le demon lomjivo, siyazi ukujiva, abantwana balabazi ukujiva, Akuyajayiva vele lapho. baneyitayile nje Thile kuseni. yiyo into egcwele la akuthandazwa. So mina nani manje sizohamba kulo hambo, sithandaze, silandele indlela lengakhululeka ngayo. Uma nivuma, niyavuma, sizoyithatha lento le practically izoshintsha lento. This thing is going to change. Let's talk business skathi ngakanani. Awu saka 74. Yo. Sekhona manje. 74 umrena sasithenga kaMrena lapha, umrena sese. Ngiyamkhumbula kaMrena la ngisengabamba nesonto. Yeah, lapha phansi kwebridge. kaMrena. And wena bosisekhona ukukhona la. Ngisesekhona. Yeah. Yes.
ngikhona ngapha. Ya nikhona nonke umndeni Yabo? kaMthungo. Sikhona sonke Yeah. 1974. Ngifuna ukubonisa lento le akuphumeki. And akubonakala into errong.